abompumelelo, abomnini, abosne, abompilo, abotirelo, and many, many more. Izingane zesithembu. Sanibonani, welcome to Celebrity Life. I'm Zanzi. If it's your first time, please hit that subscription button and the notification bell for the next update. Guys, Izingane zesithembu is coming back for the third season. Now, namhlanje ngithi hayithi nginikhumbuze guys ukuthi sigcine phi le ndaba lena. So basically guys, sesibonile ukuthi uVuyokasi sekaphumile right kulento lebekayenza yena nompumelelo notirelo. Right. So manje lana waye no uVuyokasi waye no Mpumelelo and indaba beku Loli Queen, right? So apparently Ubudwethu Spindi boy went and did the things that makes the things to be done no Loli Queen, right? And ufikile waphika ukuthi hayi yena noLoli Queen azange in uLoli Queen wathi hayibo but walala nami for 6 months yonke, ulale nami for 6 months yonke, manje sowuzongiphika engathi mina ngiyisidwedwe, engathi mina hayibo wayikhiphile uLoli Queen wagcina sekathi futhi mina ke ngine evidence and ngizoyikhipha le evidence, ngizoyikhipha uzoswaba. Asezobusine lento ezalele ekhaya lengenanga ngisho isimilo kodwa kuzokhulunywa ngami kumele nje kuqalwe nje kulungiswe ake nilungise lengane yenu ehamba izala namadoda different ake niqale ngayo nje ngoba njengamanje ngithuka mina ukuthi mina wangidla wangiphika. I bring evidence. Umudla kanjani umuntu kuze kuphele u6 months uloku uphindelele wena and then bese uyamphika. Hayibo phela kusho ukuthi labo bafazi bakho olo mfazi wakho akakunikezi lento engikunikeza yona, manje ke ungiphikelani mangabe sekuvela. Hayi mina I bring evidence. How I bring evidence wemalo? Hayibo wangidla nje wangiphika. I bring evidence. Ufunani kunondindwa mawukuthi unondindwa unamahloni ukuthi wena kuthiwa udate unondindwa ngoba phela sho ukuthi intombazane engaqoka unondindwa well wangidla wangiphika. I go bring evidence. Hi guys, I can't wait for season 3 Izingane zesithembu. So manje lana uVuyokasi waye confront uBoy ukuthi hayi phela umdala for lento oyenzayo. Already nje unotirelo. Manje soyolanda uLoli Queen and uLoli Queen loyo umdala nakuwe. Hayi uSpindi boy washo ukuthi hayiphutha mama angeke saphinda yenzeka leyo nto leyo. So guys, again on another news, kusho ukuthi uMpumelelo is definitely the face of Izingane zesithembu. uMpumelelo waphinda wahlala nabazali bakhe phansi watshela abazali bakhe ukuthi yena angeke azathathe uVuyokasi amenze umamkhulu noma athathe utirelo, yena seka nomuntu lo azomshada futhi yena ufuna ukushada ijiji. Hayi bolo mfana. Guys. Ngicela ni subscribe ngoba zisazoshuba.